The total registration activity over the 2 days, as we say, was 2.9 million. Iningi labantu abaphume bayobhalisela ukuvota kube yintsha ephakathi kweminyaka eyi-16 kuya eminyakeni engama-29. A substantial majority of the new voters who came for the first time onto the voters' roll are young persons between ages 16 to 29. Bangu-196,000 abantu abasebenzise uhlelo lwa-online ukubhalisa. Isifundazwe iGauteng, iKwaZulu-Natal kanye nase-Eastern Cape yizona ezinesibalo esiphezulu sabantu ababhalisele ukuvota. Kumanje isibalo sabantu ababhalisele ukuvota sebebonke kuleli zwe bangu-26.8 wezigidi. The voters' roll now stands at 26.8 million voters, which is an increase from 26.3 million before the registration weekend. I-IEC ithi isazohlela enye futhi impelasonto yokubhalisela ukuvota okuzoba eyokugcina ngaphambi kokhetho.